kaJulius ekumele kuye naye mangiza eMzansi. Okay, I know. Cause stress sokhuluma later again. Yeah, sikhulumile. Sure, enjoy it. Sure. Hey, wait. Can you believe it? From Lendawo le esihlala kuyo to eColumbia. uNkulunkulu mkhulu bwana. uNkulunkulu mkhulu. Yeah. She left the hotel for the airport about an hour. Good. I'll make sure I destroy everything that connects me to her here. Right. Ekuqaleni benga-understand. Bengazi ukuthi ekuhlungwini ngaphuma into enhle. Uyisibusiso empilweni yami. Even though bengakwazi isikhathi eside. Sekungathi ngikwazi impilo yami yonke. Enhliziyweni yami ngiyazi ukuthi nesizathu why you gave me up for adoption. Abelungu laba bebengakudopthile, bebengiphatha kahle. Nomama loyo bekade nginakekela uMazwane bese kafana nomama kimi. Uthe uMazwane ngakishona, ngagcina ngithola ukuthi ngibani uma wami ngempela. Bengingafuni umsebenzi. Ngiyeza eofisini lakho ukuzokutshela ukuthi ngindodakazi yakho. Ngiyakuthanda baba. Mifuna! Stop her, please, quickly stop her, don't let her go through the customs, please! Past customs already. She's probably arrested by now. Is there something wrong? Right? Oh no, she's my daughter! Joyce! Usuthi? Yebo, ukuphi uJoyce? Ngikhohlwe i-birthday present yakhe lapha ehotel. Uyinikezwe umngane wakhe. Meosorisile. Uhlokayise. Nangona uGugu engazange wamazi unobangela ukusweleka kamama wakhe nesizathu sokuthunyelwa eColumbia wazibamba iintambo zeshishini lakhe kukufa kukanina okwenza inguqu ebomini bakhe